Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesithembu kanye nothando nesithembu siyaxoxa nje. Futhi sisaxoxa into eyodwa guys, ningamangali ukuthi kuyenzeka into ibe yodwa kodwa mase-ke uthola ukuthi ixoxa ngey'ndlela ey'ningi. Umpumelelo la usuqala isithembu. Mayeqala isithembu unemento ewubaba wakhe ngoba ubaba wakhe vele unesithembu. Mhlambe nezinto eziningi ezinye singathi siyayibuka sithi uyifunde kubaba wakhe. Kodwa ikhona into ayenzile ebukeka nezwakala futhi ingasenayo inhlonipho kulaba athi ubambisene nabo. Mina-ke engikushoyo noma abantu bekhalaza becomplain asikho isidingo sokuyobhulisha laba ku-social media. Singasilandela nje isitori sabo ukuthi bathini, indaba yabo ithini, ngoba manje umpumelelo mayisefika negama lokuthi yena uzoqala ngenye indlela, uzoqala ngentombi nto. Iyazwakala into ayishoyo ukuthi uthini, kodwa asisho ukuthi i-right le ayishoyo. Ukuthi manje mase kuzovela sengathi yithi esibuka ishow mase siphika ukuthi uthi yena la engene khona kunje ngoba uchaza lokho. Kodwa manje ngesikhathi echaza ukuthi yena ngala ngihambe kanje, usesinika umqondo ukuthi ngala kunje. Masaphinde futhi athi yena ngilungisa iphutha lokuthi ngilale nentombi. Kube sengathi ukubeka phambili lokho, kanti ngapha useney'ngane ey'ntathu. Yingakho-ke abaningi becasukile, yingakho-ke abanye sebene-behavior le esebenza ku-social media behambe kuma-account amanye beyochaza ukuthi hhayi lo ntombazane omunye, lo sisi omunye. Umpumelelo osho le nto ukuthi mhlampe akakhulumanga nabazali bakhe ngoba abazali bebezokwazi ukumbonisa ukuthi okay, mhlampe ukuthi awuqali ngalabo nabo uzoyibeka kanjani le ndaba. Manje into asesinika yona asiyibuzanga ngoba mayeveza ukuthi umacele uyintombi nto kahle kahle uthini kuthini ngoba sikubuzanga lokho okushoyo, uyabo. Manje nami ngithi ngiyawucisha lo mlilo ngoba ngesikhathi nobunithi akayona intombi, impendulo evelayo igadla kulabo abangenzanga lutho. Kanti lo owenza amaphutha kufanele yena ukukhuluma kwakhe esho ukuthi ngizolungisa izinto engizenzile, ngoba manje asazi ukuthi wayezokubeka emuva ukuthi usenze abantwana. Unabantwana abathathu ngenhlembu, unabantwana abathathu. Lapho kwizingane zesithembu akasakwazi ngisho ukushintsha iy'mpahla ngoba phela shuthi imali yakhe iphelele ey'nganeni. Angithi wathi yena badla imali yabazali. Uthe fika nje North West wabegqoka iy'mpahla wayegqokele ku-episode 1 waku-season 1. Wathi futhi ngithi ngiyalunguza yena mbe sengiphethe okuhlebayo sengilunguza. Ngathi hawu leli shirt leni niyalikhumbula leli shirt wathi linamandla, ngizonikhombisa lona. Leli shirt wathi linamandla nale ade segqoke izingane zesithembu ku-season 1. Yabo makegqoka futhi ku-season 2 izingane zesithembu sizobona ukuthi shuthi uma yena uthe imali yakhe akangathengi impahla, imali yakhe akube yey'ngane, imali etholwayo iyena ayingene ey'nganeni. Kuyimanje-ke usefika nokuthi isiZulu sithi manje lokho-ke mina ngikwazi noma ngempela isiZulu sisho njalo. Uma isiZulu sisho njalo asisho niphothi isiZulu akaqale ngayo intombi ekutholeni abantwana, ekwenzeni abantwana ukuze ezokwenza into eqondile, njengoba abazali bakhe besho ukuthi noma usenze isithembu senze siqonde. Manje isaqonda into ayikhulumayo ngoba thina sesibona ukuthi noma sizwa ethi uhlonipha ukuthi uNosipho umthole enje. Kodwa-ke siyakubona yena ukuthi uthini, kodwa sithi Nosipho funda kwezakho, funda ngaphesheya ukuthi lokho kwenzeka ka-left kuzokwenzeka ka-right, okwenzeka ka-right kuzokwenzeka ka-left. Ngoba manje maye ezoba unsure
Uyosuke ethi nayo ingane masethi linda ngiyabuya. Aphinde futhi aye kwenye indawo nayo ingane ngilinda ngiyabuya beze bebo-7. Futhi niyothi ngasho ngoba uthe kule episode esiyigcinile enoNosipho angakaloboli umuntu. Angakaloboli aze akaphume iy'nkomo kodwa mase yiphuma ngizobona ukuthi ngenza kanjani. Kanti nobaba wakhe laphaya ku-season 5 wakuthanda nesithembu waba nokuthi sizobona ukuthi siphuma kanjani. Ngesikhathi belokhu bethi sizobona ulobe eda-ke iy'ntombi lo mfana uya-eda iy'ntombi ukuthi-ke kusala bani kuphuma bani asazi. Kodwa mina engikubonayo ngesikhathi seniphika ukuthi uNosipho akanje niphika into eshiwo usibindi ngoba phela ukusho ukuthi alo lesithembu usekusho kwizingane zesithembu uze uthi ngiyolungisa iphutha. Hawu manje sesesibabaza ukuthi uyalibona leli phutha lawa amanye-ke amangaka osuwenzile wona uthini ngabo, uthini ngemindeni yabo. Uyayibona yini futhi nalento oyikhulumayo ukuthi iyaxabanisa. Ngiyingakho futhi nabantu sebexabene ngoba manje sekuyahamba kuyabhala ku-social media kuthiwa hayi ayikho intombi nje, hayi ayikho intombi nje. Uthi yena umfice njalo. Manje ubona ukuthi akulungise ngoba wuye omkhiphe kula maculo lawa. Niyawazi amaculo ey'ntombi la uthi wayisholo wena ukuthi why kungasekho. Niyabona nje lamaculo lawa ey'ngane ebhuqayo ey'ntombi. Uthi yena umnyekisile indlela ade ihamba ney'ntombi. Lokho vele kufanele akulungise. Kodwa-ke le conversation bekufanele ibe private. Ngobani? La ku-TV utshela thina ukuthi wakha isithembu. Laba bakhona abantu bakhe uzokwakha nabo. Manje mayisephuma nokuthi lo usembeka ngathi ungcono. Kuzonakeka phela. Kuzonakeka kungahlali kahle ngoba phela manje usethena angenze kuqala ngilungise kodwa uqale ngapha. Naba abantwana bakhona abakhe. Lokho kwabantwana akasakukhulumeli phambili. Akasasho futhi nakhona ukuthi njengoba nginenkinga nje iy'ngane kume kanje ngizomisa kanjani indaba yey'ngane. Ama-plans afake iy'ngane asesele emuva useme nokuthini ngashaya itshitshi. Ukuvezile-ke le nto le ngithi nami ngikuchazela yona. Maye kuveza shuthi babona-ke abazali ukuthi nangishaye i-own goal. Mase abazali sebethini sebeyafika bethi nalaba wabathola beyintombi. Manje awukwazi ukuqhamuka usukhuluma kanje. Uyayibona-ke nawe inkulumo ukuthi lo sekucorrectwa lapha. Siyakubona-ke lokho. Mina bengisho ukuthi the more abantu bethi lo akanjena akabukeki kanje iy'nduku zibuya ngapha. Kanti asikho lapho silandela isitori silandela ukuthi bathini. Mase sibabaza lokho abakubabazayo ngoba usekushilo umfana ukushilo. Nabanye ku-social media beze beshade bekhuluma bese njani kodwa kusami bekhuluma lokho ukuthi yabo ungajahi ukuthi uba nengane ngoba abafana bazoba nje okuseyiy'nkulumo ezingasekho zinhle. Le nto engihlezi ngisho ukuthi yabo iphutha maselenzekile vele kube kufanele uvele uthule ngoba manje masuzama ukuthi ukhuluma selikhona iphutha ngathi uyam-undermine lo osumtshela. Kanti kulona esimbona nje seqhamuka sekuthiwa uhamba phambili ngoba ey'ntombi siyamemeza ukuthi hayi lokho kwenzeka ka-right kuzokwenzeka ka-left, kwenzeka ka-left kuzokwenzeka ka-right. Nawe uzoyithola kulesi simo ma ungathathi izinto ey'bekiwe ukuthi lezi ziyiy'nsiza ngoba phela uyahlela. Ngoba nje sembeka phambili ngokuthi ngashaya intombi nayo ingane. Mase sekukhona ingane useyadlula phambili nenkulumo useyagijima useyokhuluma nabanye sekhulumisa abanye usesho kwabanye ukuthi hayi phela lo ngamyekisa amaculo, ngamyekisa ukugibela amabhasi namatshitshi ney'ntombi sekhuluma indaba zalapho u-Edisibalo. Bengithi kibukeka kanjalo ngiyayixoxela nani anizukuxabana futhi nami ngey'ndaba zabantu ngoba iy'ndaba zabantu esiy'thola kumabonakude.
Okuthi fave-ke yakho ubani uyawazi ama-fan base page. La siyaxoxa. Ngoba ngiyanibona ukuthi nize ngamuphi umqondo. Akusikho khethile la u-Fix oyikhulumelayo iy'ndaba lezi zakumabonakude. Ngesinye isikhathi ngiyokhuluma ucasuke, ngesinye ngiyokhuluma uhleke, ngesinye ngiyokhuluma hlampe udikile ukuthi angisabuyi kule channel, le ntombazane injani, kodwa ngiyayixoxela nani. Ngiyabonga nge-support, ngiyabonga angiqedi. Bye.